Ibhalwe ngosiqiniseko The Prince, isihloko salena sithi umkaJobe. Lesi isigcawu sesibili. Cishe siphelile imizuzu eyisikhombisa imile le moto ebovu esangweni likaJobe kodwa phakathi ungaphumi umuntu. Okusho ukuthi ujulile lo mhlangano obanjelwe phakathi la emotini ebovu. Wehla umsindo. Kuncipha ukunyakaza kwemoto, abuyele endaweni yomshayeli uJabulani. Anyusa ibhlukwe ebese ligqoka kahle alifasi, acindezele esicabheni semoto kuvuleka iwindi kancane. uMagumedena acindezele esihlalweni sakhe eceleni ebese siyavuka siyaqhiyama isihlalo. Alula isandla sakhe ngemumva abuye nesikhwama sakhe asivule ebese efaka isandla phakathi acinga okuthile. Manje kusasa ngizokubona ngithi kuthathisa uJabulani. Angazi aqede lapho uMagumede ebese ezehlisa ingubo yakhe lena ayigqokile. Uma ngakwazanga ukubona kusasa shuthi sizoze sibonane ngomsombuluko emsebenzini. Avula isicabha semoto uMagumede ebese elahla ithishu phansi aqhubeke nokuyilungisa kahle. Ebese evala isicabha semoto ebese lunguza uJabulani phakathi emotini. Uyiphathe kahle uyazwa kuqhuba uMagumede. Ayiqabule entendeni yesandla sakhe ebese ebhekisa ngakuJabulani ebese ephephetha isandla. Avuse ikhanda uMagumede abuke esangweni legceke amehla akhe aqondane nakaphele. Asolo kuthile uJobe. Masikhosana, angicabanga ukuthi uMantsele usenzele itiye. Uyanqena mhla sempiko yosilinda eminyango. Aphebeze uJobe ngesandla uphele. No dear, I'm fine here. Asihlele kahle uphele. Hayi musu kumxosha. Hlala wena khoso itiye liyeza. Shesha bo wenze lo. Aqhamuke ethukuthele futhekile uMantsele neketele elibila esandleni aqonde ngqo kuphela. Yayi wena nonkiloyi nondinto ufunani umnyeni wami? uJobe usheshe wayipopola ingozi waba unyazo wabamba uMantsele enkamfu kwathi kwesinye isandla wabamba iketele namanzi abilayo wangema lapho uMantsele wazama ukudlubulunda kwasho ukuthi uJobe umbambe engqini. Wazama uMantsele ukukhahlela uphele ohlezi kusofa unyawo lakhe lwangafiyela. Ngiyekele Jobe, ngiyeke manje ngifuna ukukhahlela lento, ngiyeke ngifuna ukuyishisa. Amemeza uMadlomo, shaya, uNondindo ufuna ukuthatha amadoda ethu, mshaye. Atebile uJobe abambe uMantsele ambamba amuthi ngqi azama ukumcindezela odongweni emehlisa ulaka. Awuthi ngilekelele uMantsele lo aqonde kubona uMadlomo adumela iketelo akekho khombise uphela umnyango ngoba uvesane waphuma waba inhlamvu wabaleka waze wayo maphathi negceke kude ebuduze nesango amehlaka afike anamathela kwimoto ebufu. Upheli akhohlwe okumkhiphe endlini futhi akhohlwe umsindo oqhamuke endlini kodwa amangazwe yilokho akubonayo emotini okwenzakalayo. Sivuleke isicabha semoto alahlo okuthile phansi uMagumede azilungise kahle ingubo yakhe ebese yagoba aqabule entendeni esandla sakhe bese sibhekisa kuJabulani ebese asiphephetha avusa ikhanda uMajobe abuke esangweni legceke amehlaka aqondane nakaphele. Yayi wena woza la kumemeza uMadlomo ephethe iketelo ehuba uphela asuka uJabulani ngemoto yakhe ebovu ahambe asondela ngasesangweni uMagumede. Mshise wesakablo mshise ngizokuvimbela yena mina. Aphuma uJobe ediniwe. Hey man umsindo wani lweni ukubanga emzini kababa wena Madlomo sokubona umnomzana wala ekhaya usukwazi ukumemeza egcikeni. Wena ke Magumede awushoshe ungene ngaphakathi usazokungichazele kahle ukuthi kanti emsebenzini wakho kuphunywa ngasikhatsini. Kuthulakale la egcekeni uphele abuke uMagumede. Mina nawe we are going to be friends and there's a lot to talk about. Amamatheka uphele abuke uMagumede emehlweni njengoba behambisana nje 4 seconds ukufumba ngempama. Amamatheka uJobe nakho ke ngifuna ukubona amakhosikazi ami ezwana buka nje buka